why mabefika bashintsha ngisho indlela esasi-addressa ngayo inyanga sithi umfumfu, umasingana, uzibandla, wonke amagama ngoba amagama sasiwacamba according to the nature. Sasazi ukuthi ngale nyanga imvelo imuva kanjani, thina sigibela kanjani ngoba sasiphila ngegagasi lemvelo. Kodwa mabefika basinikeza a certain book bathi kusuka namhlanje nizophila ngale ncwadi. Yenzani le ncwadi? Yayisiba inkolelo, yaba ireligion. Yasiyenzani? Yasiyasdivide isisusa kuma families. That is why le nkolelo masikholelwa kuyona si support amathongo abamhlophe. Angiphinde futhi angeke siphume ecolonizweni singakadelivereki singakabi released kwi-religion qala ngoba masikhonza i-religion yabo ngizokwenzela isimangaliso esodwa into eyodwa njengokuzwina ma-celebrate iphasika i-passover asinayo thina njengabantu abamnyama i-passover yinto eyayenziwa yibona hawu niyangizwa kodwa niyangizwa kodwa so njengoba si-celebrate senzani sithatha amandla ethu si-empowerisha amathonga abamhlophe yezwakala zonke izinsuku ezise-holding le calendar mabefika bashintshela ngisho i-calendar why i-calendar ngoba bafuna siphile ngekwe-routine yamasiko abo ase-north not us as the southern countries. So makonakala lento i-religion ke yantshontsha i-spirituality yamsonta umuntu ezintweni zakubo okumele zimphumelelise. Yezwakala? That is why belalela ke bayazi ukuthi mangabe ukhipha isithombo akumelanga ungatshali lutho kumele utshale something. So mabe simpuna besisonta bekhipha amadlozi wethu base besinikeza certain book ephethe ama ancestors esingawazi so that mangabe ubiza lamadlozi abo spirituality sama colonizers siba strong. That is why in this book ithi umuntu ofikayo uma eholinyizwe encwadini yakaThikusi mayefuna umhlaba uyofika umnikeze umhlaba for free because it was a strategy for them. Kuthiwa uyophatha kahle izihambi uyothatha umhlaba wakho unikeze umfokazana. Why? Babe busy besebenza thina besiqhatha nespiritual. So into eyenza ke umuntu we-iPhone akacharge ngeSamsung. Angaba nayo i-charger kodwa i-charger ye-Samsung ayisoze yenze njani yamsebenzela udinga i-charger yakubo kwefoni. So umuntu uza survive uchargewa ngamadlozi akubo ngeimpande zakubo. Akekho umuntu ochargewa ngamadlozi akwezinye izizwe. Ingakho ke masithandaza sibiza inkolo yencwadi uNkulunkulu akasiphenduli kube ngathi usiflathele kanti thina esiflathele izimpendulo zemvelo kuthina ngoba indlela eziza ngayo akusiyona le esibiza ngazo. Oh shembe. Oh shembe. So mangabe listen let me tell you something umuntu wase-Afrika akadalelwanga ukuconnecta nezincwadi. That is why everything that is in the book ayimsebenzela umuntu omnyama. Maseke sebeqedile ba introduce ipolitiki izonzani izostripha physically. Let me tell you something akekho president oyoshintsha iAfrica. Angiphinde futhi akekho president oyoshintsha iAfrica. Ngoba wonke upresident okhona ungena kwisystem umuntu akacolonizwanga upresident wacolonizwa isystem. Uma isystem from the religion first ingaka uprootwa there is no freedom for a black man. Ayikho inkuleko yomuntu omnyama. Isiqongo khubu makarapa amathaconsela intshembeni yilephu Prophet Makejakeja Madlanduna bewacaca hayi yabona ke le hayi qhamuke ngesikhathi impela la sithi khona sisephasikeni sithi kwi-Passover asho njalo Easter leke sayibuza namhlanje ukuthi ke njoba kuthiwa Passover sedlula siyapi
Hey, hayi khona. Hawu vele wayithatha konke wahlanganisa inkolo wafaka konke nepolitiki wafaka la. Nawo siqala ngaphi ma? Siyithathe kweliphi side? Kulo leli phambano sithola iphambano phela njengamanje. Kathi sesiphambana. Ya busy kakhulu bafowethu, ngithini manje mase nisho kanje? Ngathi sibhizi kangaka sithwele imikayelo sithwele iphambano, nithini manje kuthini? Hayi. Nifuna ukuthini manje? Sesitashe namajazi awu-blue. Amile athe thwi aqinile, nithini manje kuthini? Zimile iphambano emhlane yamadoda nabantu esimami. Hey ubone Ibone leya video leyana bethola iphambano umama bengasakwazi ngisho ukuhamba. Hey, Behamba idibula hayi bo. ama-comment akhala athi omunye kube kuthiwa khona uma wami la ngabe sengimlande omunye ulapha. Bathodwa kuyimanje. Babebuya lapho. Bawufuna imbulication. Kubi. Hey, hayi kona inzima kakhulu uyibeka kahle impela umfowabo magejegeje uma ikhuluma ngesystem. Ngoba lento lena it goes hand in hand. Ngoba babafika nayo le Bible le bafika nayo inkolo emva kwalapho ke hawu babesithambisile ngayo impela ila kuthiwa khona ke impela laba bamavaka abebebaleka bebengafuni ukuye empini bebebalekela khona emasontweni ibese amaRoma seze akhi camp yokuthi hayi cha lana ke lamadoda labaleke empini asabukuyolwa ayesekakhela icamp lapha sekunomthetho obekiwe yabelungu lapha ukuthi cha mabesebela abalandwa ila inkolo kwayangenisa khona ke lapho ke hawu bakholwa abantu ke babasonta lapho ke impela ke base behlala lapho ke bangabe besaya emakhaya ngoba manje bebalekile izimpi futhi ke singasho sithi umthetho khona abantu bokuqala abaya enkonzweni abesilisa bokwamagwala futhi bokwamavaka empela so ke hayi indaba ke le Easter hey iyadida nafuna iqamba manga hayi ngifuna iqamba manga ngoba phela masiya esintwini 21 March sasithi sililo sika nomkhubulwane ngokwesithu ukhalelani nawo nomkhubulwane ukhalela ukuthi ilanga liyahamba angithi ilanga liyashiya 21 March liyaqala ilanga liyamuva manje lilibhekele eNorthern Hemisphere futhi there's nothing that will grow after that futhi akusameli lutho ngoba phela manje life isihambile sesisele nje kuphela nalo energy leyo ke yakhiwa ngathi sasikhathi ilanga lisondele kakhulu eduze ke esekuyona sizoza sustain ngayo ke kuze kushaya isikhathi sokuthi lize libuye futhi la qale phansi kumile futhi ngokwesintu ke sazi ukuthi ke lesi sikhathi ke ko March ke ilaqala khona ke isikhathi ke la esomoya spiritual la impela ke kuthiwa abaziyo ke bathi impela namathwasa kaqala ke ayangena ngalezo zikhathi bese kuya ke emva kwalapho ke uma umuntu ofastayo mawenza imicimbi isikhathi sokwenza imicimbi nayo yonke into ehlanganise nesintu ngaleso sikhathi kuze kuhambe kuze kushayeke lesa sikhathi ke so August no September la ke sesilindela khona ke ukubuya kwelanga la sesiqala khona unyaka wethu komusha ke ngoSeptember esesithi khona ke 20 September uNew Year wethu esiyama Africa sithi ngoJune 21 Khisimusi wethu ngobani lapho sesijabulelani sesijabulela ukuthi ke naliya ke ilanga ke manje ke liyaqala ke manje ke seliyezobashiya ngale ke lithatha direction yokuthi lifuna ukuzangala ngakuthini singasho sithi ke lisuke ilanga lizovalelisa ngale ngakubona ngoba thina so simukele nini ngala ngoSeptember so 21 June lo Khisimusi wethu njengabantu abamnyama kusuke kuyithemba lokuthi ke hayi ke liyabuya ke la asazi ke impela ke mase sihamba ngalendlela ke eyenkolo ke leke iChristianity ukuthi ke isibekaphi siyabantu ukuthi ubani ngempela laba esibathandazayo ubani laba esithandaza kubona esikhothama kubona esithi wonkulunkulu bethu neBhayibheli liyasho lapha kuthi Deuteronomy sibuze sithi kanti wodala uNkulunkulu othi anofika ezizweni mabenga
bengaholelwa kulo nkulunkulu fanele badlwengulwe, fanele babulawe, fanele baphucwe konke abanakho, baphucwa yibo labantu okuthiwa abantu bakaNkulunkulu. Same thing le eyenzeka-ke kuma-colonizers ethu efika la, benza the very same thing eyenzeka kwisizwe saka-Israyeli laphana bengenela izizwe zakomakhelwane kulokhuza laphana kwe-Palestine. So asazi-ke noma-ke lo nkulunkulu esimthandayo thina uyena nkulunkulu lo uthi asibulawe thina, angazi uyibeka kanjani ma? Mina I'm not against anything. I'm not against inkolelo zabantu. I'm not against abantu abasontayo. I'm not against abantu abalandela iBhayibheli. I'm not against abantu abalandela idalo. Kodwa ngiyamuzwa lubaba uma ethi umuntu omnyama akadalelwanga ukuthi alandele incwadi. Umuntu omnyama ngiye ngithi mina ama-natural beings. Exactly. Thina bantu abamnyama njengoba nje neskin sethu siyazisho ukuthi siwudaka. Singabantu aba-natural abadalela ukuphila nge-nature. Sabantu bemvelo injalo. Sabantu nje thina abadalela ukuthi baphile from okusuka enhlabathini kuphinde kuphelele futhi enhlabathini. From ukudla esikufaka emlomeni to izinto esizilapha ngazo kuze kuyofika kwinkolelo. Mangithi kuze kuyofika inkolelo kusuka emhlabathini, njengoba sazi ukuthi masihamba emhlabeni sibuyele emhlabathini, ebese-ke siba yidalwa sayi-nature yonke leyo. Hayi iBhayibheli elibhalwe umuntu esingamazi, elikhuluma futhi izinto eziyi-contradictayo kakhulu, lize libuye lizothi itshontsha ungabanjwa. Yini leyo ibizwa ngani leyo nto leyo? So uma ngithi singama-natural beings, ngisholo lokho ukuthi thina nje kahle kahle njengabantu abamnyama qinisile baba methi iphepha nje, incwadi cha akuyona into efanayo thina sikholelwa kuyona. Kumele thina nje sikholelwe kwi-nature. Aseyafika-ke abelungu basikhipha kule nature ngoba babona ukuthi iyasiphilisa. Manje uzobuyela back nje nibuke kwi-history nithole ukuthi lezi zifo sezikhona manje zazikhona nekuqaleni lamaBhayibheli engakabi khona. Lutho. Labantu babeyiphilela ngokuhanta, beyiphilela ngani bafika laba bakhipha yonke leyo nto leyo basifaka lukwabo, basitshela indaba zokuthi nature upoison, basitshela ukuthi kunezilwane ezingadliwa, basitshela ukuthi kunofisha abangadliwa. Intade bengayazi abantu abamnyama bebedla kwasana. Yini babonile ukuthi impilo biphilisa abantu abamnyama before ibibaphilisa ngale ndlela le edlula bona. Abantu abamnyama bebe strong, bengaguli kalula, bengafi futhi kalula. So ukusifaka kwabo lempilo yabo bona bebe inhloso yokuthi basenze sibe weak, ngoba babonile ukuthi we are stronger than them. Phela futhi sesi weak, siyagula manje asiphathwa izifo. Kwaleze busike sijoke sithi izifo zabelungu suke siqinisile, suke sijoke impatho suke siqinisile, siphathwa izona manje depression babe kuphi depression. Phathwa stress, azawe isibhedlela la isibhedlela phathwa stress, gallstone, bani sazi kuphi zonke lezo zinto. Yini sikhishiwe kwimvelo, sikhishiwe bafethu kwimvelo. Awusakwazi manje ukuyokha imfino udle, usufuna uqala ungene kuGoogle uyishuthe kuqala uyibheke kuGoogle ukuthi yile uGoogle athi upoison, ivy uyeke ngempela kamsakudla. Kanti sidalelwe lokho thina ukuthi siphile ngemvelo. Kuyimanje ngithi bezo-impose ama-permits ukuthi singatshali emakhaya. Yini bafuna ukusikhipha emvelweni. So kuzoba ile nto le yenkolo. Kunabantu abakhule nge-Christianity be-opposa indaba yedalwa, ukuthi idalwa amadimoni nwathwathwathi. Then mase bekhulile baba ney'nkinga baqala bambuleleka bangena idalweni. Umthole futhi umuntu useyaphuma futhi edalweni usethi mina nje akungisebenzelanga,
ngathandaza uNkulunkulu, ngabona ukuthi ngiyashayeka ngabuyela edalweni, ngathandaza idalwa noNkulunkulu, ngabona ukuthi ngiyashayeka. So nje angisazi ukuthi kuphi okungisebenzelayo, ngikwenza konke. Hhayi, angithi yabona-ke ingakho ngithi akukho engik-opposayo kuphela ngizo-point out nje ama-facts. Lowo muntu uma ekhala ngokuthi uthandaza go-2, uqala wakuthandaza kodwa angithi. Uqala wakuthandaza kodwa. Yeah. Wangalithandaza idalwa. Washifta, wangena ey'dalweni nakuNkulunkulu. Wangasebenza. Akayanga straight ey'dalweni ashiya uNkulunkulu. Mase yangala uya kokubili. Ubhanqa kokubili. Futhi lokunye akakuthembi kahle. So siyakhoplena ukuthi still akusebenzi. Mina ngathi fanele ngenze njani? Ngithandazile akulungi, ngingenile edalweni akulungi, naloko sekubheda kakhulu. Ake uzame idalwa. Hayi ukuthi senza abantu babahedeni, cha. Asibenza abantu babahedeni, sizwe kahle. Empilweni vele phela fanele ukutrye konke ebese ubona ukuthi ke ikuphi. La ke ngithande khona ke mina yila mawukhuluma nomuntu aquote iBhayibheli athi ngokukaJohane, uJohane waba nesibonakaliso wathi kuzokwenzeka kanje kwenzeke kanje. Athi wabona insuku zokugcina basho ukuthi kuzowenzakalani yonke lonto leyo. Okay, kodwa ngala amadoda abafuni. Lo Johana akhuluma ngayo umuntu wayephila, owayumprofeti, ongasekho. Kodwa ukhuluma ngaye. Mina ke mase ngijika ngithi ke lalelake. Ngokuka Credo Muthwa, umprofeti esimaziyo nathi ke esikwazile ke ukuphila esakhona emhlabeni. Zingake ibonakaliso azibona kudala ezenzekalayo namhlanje ezisaqhubeka nokwenzeka. Exactly izinto abezisho. Kuzothiwa no. Lokhu kaCredo Muthwa yidemon. Uzosho njalo. Nanokuthi nje want is messed up kanjani sabantu abamnyama. Very messed up. Nanokuthi nje ekhala lona ethi usemthandazile uNkulunkulu. Wakhonza amadlozi akasebenzi. Like uthandaza uNkulunkulu wabelungu. But ukhala ngokuthi izinto zakho azilungi. Somthandazile uNkulunkulu. Njengoba nje bebabiza ke oJehova, oJesu. Ubani loyo kuwena? Ubani? Umuntu loyo wa-introducewa abelungu kuwena. Yabo? Mina ngiyangeze ngithi kwesinye isikhathi ngincamela ukuthi mangithandaza ngithi wena owangidalayo. Ngoba vela ngiqhumanga etshini noma kuphi. Khona owangidala. So lo wangidala uyena kumele ngimkhonze. Angizombiza ngagama. Angizomqamba ukuthi uNkulunkulu, angizomqamba ukuthi uJehova, angizomqamba ukuthi uJesu ngoba angiwazi lawo magama aqhamuka. Uzolokhu umemezana noJesu kanti umemeza into ethizene yadalwa abelungu njengoba besho ukuthi uphakamisa idalwa zabelungu mawulokhu ubiza leli gama. Exactly. Awungingene lapho. Uyabona le ngoba mayilandeleka futhi eBhayibheli kuyashiwo kuthiwa impela angazi selishintshwe over 1,000 times lokulishintshwa. So nayi problem kunama alphabet ayengekho 500 years ago afana no J kanje. uJ wayengekho 500 years ago. So khona amagama aseshintshiwe abekwa ngenye indlela. And futhi ekunye ke okutholakalayo ukuthi mawutholakala lamagama lawa bazochazela abantu ukuthi leli gama lithi Jesus lisukaphi. Bazokutshela umsuka and futhi mawulandela umsuka walo awusuwona umsuka walo Jesu lo esimaziyo thina lo okhulunywa ngaye la eBhayibhelini. Sekuwomunye uJesu oseceleni ubona ukuthi should lo Jesu oseBhayibhelini igama lakhe la ngempela bokungayena uJesu. Uyabona iBhayibheli yezinto ibikhona and futhi ke ukulandelwa kahle kuyatholakala ukuthi abaziyo ke bathi ke abantu abamnyama ngeke ke sizingene kulo debate ke ababashoyo basho njalo bathi bokwethu abantu bamnyama bayithatha abelungu bayoyimanufacture kahle ngalena bayishintsha ke bayenza ukuthi ke isebenzele bona bashintsha ke izinto ezithize nezithize ke esojula ilanga masikhuluma ngazo ngoba manje izosuke zishonisele ngelanga. So manje senjalo selibuya selimessed up iBhayibheli. Ngoba abaziyo ke bathi ke mawufuna iBhayibheli amaBhayibheli angempela kufanele uyeTopiya. Yila uzothola khona ke the original maBhayibheli uzothola lapho ke zonke incwadi ngoba kuthiwa kuleli iBhayibheli esinalo namhlanje kukhishwe about 15 or 16 books ekhishiwe.
incwadi zo Enoch, incwadi zo Maccabees, Jubilee, ziningi nje ezikhishiwe ezichaza ngokusobala izinto ezibeka zithi kunobufakazi bawo bonke izinto lezi eziphambana nalento ezikulela iBhayibheli. Manje there are many contradictions if uzofunda lelo Bible uzothola iTopia naleli ngala. And futhi ke singakhohlwa kuTopia ke izwe lidume ngokuthi izwe lingakaze lazi la colonize. So kushuthi ke into zabo esingasho ebayiphethe izinto ezilegit. So thina ke lelethu lifike nabo ke laba ke lafike labasebenzela ke basicolonize ngalo ke iyaxaka lento ukuthi singakholwa kanjani thina entweni le ethi abanikazi bayo mabefika nayo bafika thina bazosihlukumeza. Kodwa thina sikholelwe kuyona futhi size sishiyo kwethu. Kona kuyaxaka impela mfunqamo mama. Sibiyeke sizongena kule politiki. Sisike nje lijikayo nje kuyona. Ngokwami Prophet Mageja iqiniso leshoyo kuthiwa awukaze wazwambitha umuntu kumdlalo osungulo yena. So ke le yepolitiki injalo impela njengoba bastripha imvelo yethu bastripha indalo bastripha spirituality base beza ke physically ke manje bazoshanga epolitiki ke manje basikhipha bese thina ke sisebenzisa same politiki sithi sifuna ukushintsha izinto ngayo lo politiki sishintsha izinto ezibekwe yibona ngayo le politiki le. So ke futhi ke umdlalo wesofana ukuthi sigida ndawonye kanti ke ngoba bakwazi bona ukushintsha izinto zethu ngendlela imithetho yethu ngendlela besibeke ngayo bayishintsha besenzisa imithetho engekho semthethweni eyabo asuka ngaphesheya. Kodwa sihlulwa yini ukusebenzisa indlela yethu engahlangana le politiki sishintshe izinto sibuyisele izinto ngendlela ibiyona. Ngoba manje le politiki uyabona ukuthi impela hayi kologidwe ndawonye nje kube lo ndaba le ngoba manje sikwi game yabo futhi empeleni futhi if ubheka kahle lama leaders esinawo they groom them from a very young age. Baba groome babakhulise babe ama politician umuntu azakutshela emehlweni ukuthi hey wena mfana uyazi politiki wena upolitiki mina ngiyazi kahle. Manje lento ivele uyibona ukuthi hey this is the system ngempela ke. And futhi laba abantu bepolitiki if ubuka kahle iqiniso into abangazwani nayo isikhathi esiningi baphilela ba like amahayena most puppets nje lawana acontrolwa phezulu. Hayi ke injalo nje benza into abayitshelwayo omaster babo ukuthi no keep them busy kanje kwenzeke kanje shone ngala Keep them busy baxabaniseni baxoveni konke. Lo nenkani ungafuni ukuwela kule system le. Hawu bagoqanya kuseduze ke. Umlando usho njalo. So ke kodwa mina ngithi abantu ake bazame ukuthi labo nje laba bahlezi becomplain ethi umuntu ngiyathandaza kulungi edalweni ake uyeke nje ukubiza igama lamagama abo Jesu Jehova what ake uthi mdali ake uthi mdali nje ngiprefera ngisho phume nje kona wonke lama yamagama ngiprefera ngisho leli gama ke likambeli nqangi. Angeke, you will never go wrong. You will never go wrong. Ngoba phela ukhuluma iqiniso phela la uthi umuntu okudalile uthi loku okukudalile noma ngabe kuyini okusalayo kukudalile ula emhlabeni yikho kunezihlahla nje yiko lokhu okudale izihlahla. So mawuthi nje umdali angeke uzuphume eceleni ngoba ngempela lo Jesu nalo uNkulunkulu asazi ngempela lela uNkulunkulu angilazi qhamukephi kanjani kodwa asazi mhlawumbe nje uyomemeza leli gama kanti vele usumemeza zona into zabe esingazazi mhlawumbe ezimbelwe phansi noma ezilenga kuphi hayi mama nje lokubizile nje ziloko esimama nje bona babaziyo ke bathi angisazi noma babamkhomba le gama Jesu balikhomba le umaGreek yini kodwa thina ke silaziyo ke sizwe libizwa kaJesu kuthiwa abantu uYeshua. So into enjalo. So thina ke sizabantu abadukile thina sazi ke umveli nqangi hlahla macholo amata amaXhosa ababesuthu amaZulu
ibona ke esibaziyo nazo zonke ngeyilimi zethu zase-Afrika. So ake seyisikhathi ke sibhekisise izinto before silandela abantu. Nakho kuyasho ukuthi iningi ke ngaso isikhathi ijwayele ukubona ubenhle. So mawuzolandela iningi ugcina usuduka ke kufuneka uma umuntu uyiseshe uyibheke ukuthi hayibo kwenzakalani ngempela. Uzazi nesikhathi esikusona njengamanje ukuthi isikhathi sayo. And lento iyakhula lento. Iyakhula. Manje sekukhulunywa naney'limu manje uvesane ungabusa-understand. Awuyeke le. Sekwenzakalani-ke manje yabona nje Ngizibuze ukuthi what eyiphi le language umuntu osuke eyikhuluma? hayi kabi asigxeki lutho ungezwa kabi kodwa sizama nje ukwenza ilogic la ukuthi Manje manani ezinye izinto ziyayenza ngesense. lo muntu uma ekhuluma iy'limi yena usuke engakwazi ukuphendula ukuthi yeyiphi leyo language ayikhulumayo. I don't really understand lento yey'limu wangifuqa amanga angiyizwa. Mina nginaleya nto mina yokuthi umdali wakho okudalile ubaba kuwena. So nini nanini Ubaba kuwena njobe ubaba nje kumele umhlonipha njengobaba akunikeze yena uyinyama. So uma uya kubaba wakho uyokhuluma nobaba wakho ngiyakholelwa futhi ekuthenini umuntu nomuntu unomdali wakhe self. So njengoba mina ngiwumZulu umdali wami uzo-understanda uma ngizokhuluma naye ngesiZulu. exactly. So uma umdali wami engiphe ubaba wangipha ubaba wami oyinyama, uma ngiya kulo baba oyinyama indlela engiya ngayo kubaba wami oyinyama odalwe ilo mdali ongidalile kanye nobaba wami iyona ndlela ekufanele ngiye ngayo futhi kuloyo mdali wami. Angikwazi ukuya kubaba mina ngiyocela ukudla kuyena bese ngifika kubaba sengithi baba ngicela ukudla baba ngicela ukudla wena manje baba ashira khashira tukaphi ashira khasha hey baba ngiyafuna ngiyafuna manje baba mina hayibo uzothini ubaba kumina uzongibona ngiright kodwa ekhanda lami ke yona ke nami ngumzali njengamanje ngumama kunezingane ngingamane ngiyime ngiyibukile ingane ngithi kuyahlanya lokhu umthetho wakhona yini le ngizelelana ngoba phela okokuqala nje uzongithethisa kodwa uzongicela ukudla kodwa uyangithethisa number 1. Number 2 ungikhulumela into engayazi ukhuluma oshabarakhisha ngani ngoba mina nawe singabaZulu zelwe yimina labo Shakiro sungikhulumela bona bathathapi ngizomane ngikubuke nje ngiziphendulele ngozingekele ekamereni ngithi ayi cha ngiyalingwa ke la ayingiyalingwa la ebese ngisithulela. So same thing angikwazi ukuthi ngiye kumdali ongidalile ngiyomkhulumela ilimi angangiphanga zona ngiyomthethisa hayi ngeke ngifanele ngifike uNkulunkulu wami ubaba wami ongidalile ngifike ngiyithobe ngizithobe kuyena. Ingakho futhi ngikholelwe ekuthenini noma engabe ukuphi lapho khona mawuzokwazi nje ukuthi uthobe uthandaze uqedile hayi ukuthi fanele ukuthi uzongena ke esontweni elinenqwaba yabantu ke manje na ke ngisho ingane mayiza kuwena uma ukuthi ifuna ukuyoba ne sleep out uma ingane baba iza kuwena naku nje uthabile mengeza kuwena esefika nabangani bakhe equlu ezocela kwela kamngani wakhe ngabe samvumela ngoba ungabona ingane ephaphayo uthi yasi lo uyangiphaphela usezongihlasela nabangani bakhe ngeke ngisamvumela kona lokho ke nakho ke wena usofika nebandla lakhe inqwabu uzothandaza uthi uzocela mawusho kodwa usofika nebandla omunye uyamemeza omunye ushaya izandla omunye ushaya udonga omunye ushaya iroof sebabona amadimoni khona la. Hey kodwa nithi nizo hayi bafethu ngiyaxolisa kodwa hayi angenzi sethi kumina. Manje lento yabo mina la isifike ngishaye khona kakhulu ngibona ngathi bilahlekelwe nayinhlonipho bigede Exactly. kanti ke thina sabantu abamnyama ke sazi ukuthi yonke impande yayo yonke into izimpande zenhlonipho. So if ungangitshengisa inhlonipho ayikho into engizoyizwa uzoyikhuluma mawuzothi ungena nje ubungihlulela Hayi ungena usiyangihlulela already ukudelela inhlonipho ayikho lapha. Uthi uyingane uwelwa usuyohlulela baba omdala umnumzana omuzi wakhe kodwa bayakwazi laba bathi
bakushaya kokubili idalwa naye uNkulunkulu wakhe umuntu loyo. Uyazi ukuthi meya laphaya edalweni uyambatha uyahlonipha azaye eseguqile mhlawumbe kukhona indlwana leyo angene eseguqile esethobile lapha. Kodwa umdali wakho yena hayi uyamnyofa. Uyamnyofa nje. Bayakuyena bengagqokile mabeka umdali. Hayi bo bafethu ngeke. Hey Nkosi. Hayi. It's not make sure hayi. Hayi Nje sikhuluma ngelogic la. Sikhuluma nje ngento eyenza sense kunanombani. Asibhekile ekuthenini inkolo ithini na. Sikhuluma nje ngento eyenza sense nawe nje umuntu othi mawuyibuka ukuthi ingane yakho wena mayifika kuwena njengomzali ungathanda ukuthi ifike kanjani. Ungathanda ifike sikuphathela induku wena. Ifike siphethe induku ezineziphambano isishaya usofohlela ukona isiubhoyi sibhonye kufu. Ithi mana ngithe ngicela incwadi zesikole isibhonye yonke into lena ingane ngeinduku ze. Nkosi. Wodwa. Hayi kulungile bafethu ukubhonyeni uNkulunkulu ngeinduku ze. Ngaposhe kulunga. Bangaphuma ngeenyawo phela bakithi. Yo. Hayi siyabandla any comment eniveza indlela enibona ngayo phela vele kunjalo ke siyafundisana siyalekelelana unolwazi ngaphezulu komunye alivezo lwakho ulwazi ikona kusithokozisayo lokho sifunda komunye asisho ukuthi nathi lokho esikukhulumayo umbono wethu futhi asigqeki cha sikhomba nje ilogic entweni kodwa cha asigxeki umuntu Nkosi yami ofuna uyomshaya nje uNkulunkulu wakhe ngeinduku zakhe bandla kulungile akambhonye ofuna ukuthi mekhuluma noNkulunkulu wakhe abhonye uthayela abasesontweni ababhonya uthayela kulungile Nkosi yami akenze kanjalo ufuna uthandazela abantu bawe abathandazele bawe abantu abashaya bazibabehlaza fire kulungile abona nje uNkulunkulu wami ngathi ngiyabona sengiyakubaba ngiyothandaza kubaba sengihudula udadewethu sengiyimubhonya kodwa ngithi ngizothandaza ngibhonya udade enguphoni yasishaya ebenisishaya nina eZayoni hey ubhonya umuntu ngapha uyathandaza uyambhonya ngapha uyathandaza usehlaza umuntu wenkosi uthi uyamthandazela kodwa uyambhonya hayi kodala lungile khona bayamshaya wekade lovile ke yena selovela hey selove amasonto amabili kanti sesikolweni la sasimthoba nge-T-Bags Nkosi yami sekuqedile ukushaya bamvala amehlo sayibuka lemsathi hayi lo uShelibhele ovile samthoba ngetiye hayi ngoba mhlawumbe isimo somnotho santenga mayengekho isonto lo kodwa nje bamshaya bamvala amehlo no blue eye kwalutho umpofu futhi Angibheki umoya mawuvuka uyavuka kodwa phela ke abantu bayafundiswa. Umoya bayafundiswa ukuthi kumele bakwazi ukusebenzisa kanjani, kumele bakwazi ukulawula kanjani. Awuveli umoya ukhuphuke ngokukhuphuka kwawo nawe ke usiyawuvumela usukela nje abantu abadala wenze inhlonipho kayisekho ke lapho. Ngoba phela singakhohlwa ukuqaleni ukuthi noma ngavuka umoya kungavuka nokusalayo uyingane. Cha mina ngiyaxolisa bona ngalelo side la moya. Sibe ngamani bangijaje ke Nkosi yami awukho umoya ongavuka uthi shaya umuntu awukho umoya ongavuka uthi bhonya umuntu ayikho leyo nto leyo isuke sihambela nje Nkosi yami nokuthi ufuna bakubona ukuthi wena unomoya odlula abanye abantu ayikho yabona ke lapho ke angithanda impela kube uJudge Judy ngezenkolo kodwa leyo moya abafowethu uJudge Z sorry nje ngempela ngiyaxolisa Nkosi yami sengingangijaja manje ngijaja nami ngiyanijaja awukho umoya ongathi vuka ushaya umuntu awukho umoya ngibambe kudede ngeke yabona nje umoya nomoya umuntu nomuntu onomoya wakhe ayikho into engakontroleki ongcono usungagijimisa indlu yonke ukugijimeke lo osukushayisa abantu wena sekuyinhloboni yomoya le esiweni siwenza usubhonya abantu kusho imfundiso singasho usukeleke imfundiso lo muntu lo hayi ngeke bafana ngeke yabo nje enye into umoya futhi uyakontroleka mina ke ngaba nenhlanhla ke khona isonto engangasonto kulona nje kudala wonede ukuthi akulande fresh mawumfundiswa khona athulana athulisa isonto lonke athi uthini umoya
ukukhuluma ekwakuphela Suka ukuqina kuphela ukuphapha ukuthule ukuthi nya athi uthini umoya kube khona le genge lekuzothi makuthandazela umuntu isukuma ifuna ukubukwa ikhale imbamba umuntu omdala imdedele babehlehliswa bonke thulise nje igubhe esontweni kuthiwe thulani hlehlani sukani kuphaza kunqanyula umthandazo unqanyule kuthiwa miyekeleni nimbambe leni imthandazelayo kuthiwe khuluma uthini umoya lo bekade ehayiza lana emshaya kuthiwa khuluma uthi ngeke ubhonye umuntu umbhonyela amahala uthini umoya khuluma umboni isiqwayi sesithule sesithethu siloke sibonga kuthiwe sokulinda ubhonga uzoqede uzositshela ukuthi umoya uthini nya bhibhidla emva kalokho aqamba amangangekho isho inkuzi mala ngisho ithi angikwazi ukushoyo le kuyona yadishawa ke manje angikwazi ukushoyo yini ukuphapha khala ikhova akusali kwekhova phela lokho khala ikhova kusuma sile ngiyathanda nje ukubhonya abantu mahala ngabhonya nje uqala ngisadinwe kabi kuba ngake ngabhonya wangibhonya umuntu ngagreen ngahlaza cwe umzimba wonke nanamhlanje ngiyazasho ukuthi ngibhonyelana ngibhonya abantu ayingeke kanti hayi sicela ni-comment and like and subscribe siyabonga sibonga nje ukuba nicathule nathi sesifike la sikhona namhlanje sithi salute siyashibilika shibirishi dako out